Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Siphinde sibingelela ababukeli emakhaya egameni likaJesu. Haleluya. uNkulunkulu sasivulile izandla namhlanje. Haleluya. Uyatsho kwincwadi kaIsaya 65 uthi bendiredi uphendula imikhuleko yabantwana bami kodwa khange bakhuleka. Haleluya. Sona namhlanje sasithembisa ukuthi uzoba nathi eparadise. Haleluya. Kodwa nje mawufuna ukuya kuyena. Haleluya. Uzivulile izandla, uzivulele mina nawe egameni likaJesu. Haleluya. Sizocela nje bazalwane siye kwilizwi elilandelayo egameni likaJesu. Haleluya. Elithi woman, behold your son, behold your mother. John 19 verse 26 to 27. Mrs. Evangelist Mkhulu, cela i-worship team siphakamisele ngikuhlabele egameni likaJesu. Ngisindisiwe egameni likaJesu Kristu. Sengisho kwelikaJesu Kristu ngoba khona amanye amagama kodwa ngisindiselwe likaJesu Kristu. Sibingelele abalaleli emakhaya nasinane enhlanhla ekseni. Amen. Ukuthi noma ngabe yini ebeyiphazamisile wangaye enkonzweni isikufikele ukekhaya. Sibonge kakhulu esebemile ngaphambili. Amen. Ubaba umfundisi uSelani esathi indlela yeGolgotha. Amen. Ngithanda le ndaba kaPilato ukuthi ngesikhathi esaqhubeka nokuthi uJesu bafuna ukumbeka icala kodwa yena kalifumani. Uthi umethi mina sengimbhekile kodwa ngilifumani icala. Kodwa inkinga kwaba isixuku. Amen. Isixuku samcindezelela ukuthi sifuna ukutholakala into. Amen. Ebengizothi kukhona namhlanje abasenkingeni ngenxa yesixuku. Amen. Sikhuluma namhlanje khona obaba abalahlekelwa imizi yabo ngenxa yesixuku ahlangane nasendleleni. Amen. Uthe wethu ahlangana nobaba bathi hayi siphila lempilo kulesi sikhathi samanje. Amen. Ukuthi hayibo ubaba uthi eshadile aphinde abe neshente eceleni. Amen. Isixuku leso baba yiso lesesaxa kuPilato ngelinye ilanga. Amen. Wahluleka ukuthatha isinqumo afanele sithathile. Amen. Ngenxa yabantu ababemsarroundile. Ekuseni sengathi kungabheka ukuthi wobani ophila nabo, niyakuluphi uhambo nabo, ngoba namhlanje khona omama imizi yabo ibonakala iyonakala. Amen. Ngikhohliwe ukusho ukuthi ngumama oshadile onobaba oyedwa. Anginasi spare wheel bazalwane. NginoJesu ngale komyeni wami. Amen. Sengisho ukuthi kukhona omama balahlekelwe yeyabo imizi ngenxa yokuthi balalela isixuku bazalwane. uPilato uhlezi wengayithatha idecision eright kodwa ngenxa yesixuku esasimhaqile. Amen. Khona omama ngizomela omama ekseni ukuthi umuzi uyama ungenaso isixuku. Amen. Ukungamthatha uJesu ekseni umenza kubambela umuzi wakho. Bathi behamba bezinye indlela kodwa
ukuthi ngiyamazi umhlengi wakho. Uthi wena ukhona uJesu okwazi ukumisa ikhaya. Bathi beme emacingweni behlangana ngendaba ukuthi mina eyami indaba isemaphakathini. Ukuthi mina ezami inkinga zisibeka kuJesu kuphela. Zikhona insizwa ezibe nenkinga ohambeni lwazo ngenxa yabangani. Abanye ngisho ema-university abasayitholanga into ebebeyiyele ngenxa yesixuku abahlangabezane nazo. Bengizothi ekuseni akungabi uPilato wesikhathi. Awuzimele uthathe i-decision okuyiyona yona. Ukuthatha isinqumo ongeke uzisole ngaso ngelinye ilanga. Ngoba lesinqumo sithatha esesixuku. Akusizona esakho lesinqumo. Bakhona yini osisa abantu abasha abathi sosithatha isinqumo thina namhlanje sokuthi siyaphuma esixukwini se-peer pressure. Omunye ayenza into ngoba uxinwa abangani. Ufuna ukufitha in ngoba uthi kushona ukuthi uma ngabe ngingangeni kulabangani shuthi angikho emgangathweni. Bengizothi abantu abasha kuyaphileka nalo Jesu. Uphuma la umuntu omusha uthi kuyaphileka. Nami bengizotshela umama namhlanje ukuthi uyaphileka ngenkosi uJesu. Uhamba umama ongenaphunga uthi noma ngabe udlulaphi awesabi lutho ngoba uhamba noJesu. Uthi izwi lokuqala baba bathethelele. Yebo banenhlanhla namhlanje abantu abathethelelwe. Abaye bavuma ukuthi yebo sangolunile ngizalile kade ngingakafanele isikhathi singashayile kodwa uthi uJesu namhlanje ngiyathethelela. Uthi omunye ngibahlukumezile abazali angangabehlonipha ngayo yonke indlela kodwa namhlanje uthi uJesu ngiyakuthethelela. Uthi noma ngabe ukade woneka kangakanani kodwa usumthethelele. Kuleso sihlalo ohleli kusona mbukeli mlaleli lapha ekhaya usahleli kunanoma yini oyenzile usufuna ukuthatha nje izinqumo ezirongi ngoba uthi sekubenzile empilweni nakho uJesu uyathetheleka namhlanje. Ithi izwi lesibili namhlanje ngizoba nawe. Uyazi ngithanda lento eyodwa yokuthi kuthiwa kuJesu akukho ngisho waiting period. Bakhona abadlali amasingabisana amapholisa ahlukahlukene. Kuthiwa kodwa kune-waiting period. Kuthiwa khona ka-3 months khona ka-6 months kodwa la kuJesu ayikho. La kuJesu umvume namhlanje ungena naye namhlanje. Ukhona ofuna ukuzisho welihle kangaka nokuthi uJesu uthi khona namhlanje noma ngabe usubona ukuthi sokuphelile kodwa uthi namhlanje umuzivuma ngoba ngaphoqe umuntu umnene silandela indoda emnene ngohlobo lisimanga ayifohli ithi nje namhlanje. Ngicela ungifundele ukaJohane 19 uverse 26. Ngoba Johane chapter 19 verse 26. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona. Wathi kunina, "Mame, bheka indodana yakho." Wayesethi kumfundi, "Bheka unyoko." Kusukela ngaleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Haleluya. Sibona uJesu lana enikeza umyalo. Haleluya. Eshiya nomyalo wokuthandana. Amen. Ethi ngicela nithandane. Amen. Hayi ngothando lokubhuqa. Haleluya. Ukuthi uyamthanda usho ngomlomo uflathele bese usho kunye. Haleluya. Uthi mame bheka indodana. Amen. Uma kuthiwa mame bheka indodana kusho ukuthi yibheke ngoba yenza kahle kuphela. Amen. Uyibheka ingane yakho isihluphi idla ama-drugs ingasakulaleli. Kodwa uyibheke ngoba uJesu ukunikeza umyalo. Amen. Uyibheke ingane yakho isilwa nawe. Ithatha imali yakho ngisho bese ifuna ukukubulala. Kodwa uthi uJesu namhlanje ithande njalo. Ngoba wukho umgodi wokulahla umuntu. Bengizothi balalele emakhaya. Ngisho ngathi ingane yakho seyenzeni. uNkulunkulu usakhona. uJesu usakhona. Usathi usangambheka namhlanje noma ngabe ukuthi uyambheka wabona isimo sesona senzile engasabheke kodwa uJesu uthi ngicela umbheke namhlanje. Eze kukhona okuzolungiswa ngengane yakho. Mama, yibheke ingane yakho kungeve kuthi uyibheka ngoba isisa. Uyibheka ingane yakho iflathela, uyiyelela ngemiyalo kodwa ingayibambi kodwa uyibheke ingane yakho. Uyibheka ingane yakho naleso uzwa khona ukuthi uNkulunkulu ngibona sekufike la sengikhathala khona kodwa uyayibheka. Bengizotshela umama namhlanje uthi ngizambheka kanjani umntwana ongihlu
ngisho emndenini ngisho emphakathini angithuke phambi kwabantu kodwa uthi uJesu bheka indodana ngoba umyalelo omusha uJesu awubeka wathi ngicela nithandane njengalokhu nami ngimthandile uthi lokho kuyobonakala ngothando ukuthi ningabami ngempela athi indodana bheka unyawo awukwazi ungambheki athi omunye ngizombheka kanjani mina sengiyakholwa kodwa wami umama uyisidako owakho umzali isibusiso sitholakala kumzali angeke uzumlahle umzali ngokuthi naku useyaphuza uyabheka uhambelana noma ikuphi uhlala komama uyangithatha umzali egcineni angeke uzuthi wangilahla umama akakaze azangondle mina yindaba ukuthi mina izinto zami sezihamba kahle kufanele ngimbheke ndodana bheka unyoko awumbheki ngoba ekwenzele okuhle kodwa umbhekela ukuthi umzali ngoba uJesu usinikezela umyalelo wathi asosala sibhekana ubheke abantu mangabe ungasambheki umzali bakhona ozofuna ukubabheka labo zobabheki labo bazokulahlekisa endleleni kanti umzali ube nesibusiso bezosethula kwena athi mntanami ungamukele nginjalo mntanami ungamukele ngingenalutho athi nani ngisapha emhlabeni mangabe ngizohlupheka la ingane zanamhlanje kodwa besangashintsha imbheka umzali ngamanye amehlo imbheka ngamehlo othando likaJesu lesi sinikeza khona umyalelo esezohamba mame bheka ndodana uzungayeki ubheka umzali noma ngabe uthema uhamba uyofuna umsebenzi eGoli wafika abafaka amacici angaka wakhohlwa kodwa bengicela ukubheka umzali uyakhala ekhaya kodwa lapha eshibhini waziwa njenge-provider ukuthi mase kufike wena sokukhona konke umzali uyakhala ekhaya bheka umama ndodana bakhona abathi mase kufike wena ungona amatafula kodwa namhlanje uJesu uzothi kuwena awukubheka umame noma ngabe izimo zinjani ubheka umame ngoba hleza kuloko okwenzayo akunaso isibusiso ngoba umama uyakhala ekhaya amen ngaphandle kwakhe ayikho into esinokuyenza haleluya ithi sofisa ukubheka umama ufisa ukubheka ingane haleluya kodwa ma ungenaye uKristu haleluya ngoba ezizinto sizenza ngoKristu haleluya so make thilo ezwini lakhe uthi izulu nomhlaba lizogqitha kodwa lona izwi lakhe lizohleli lihleli haleluya awunawo amandla wokuthi no esomeni haleluya awunawo amandla wokwala ekwenzeni okurongo haleluya ngenxa yokuthi uKristu akekho empilweni yakho haleluya nguye owenza ukuthi sinqobe ezintweni zonke haleluya singabheka izingane zethu sibheka abazali bethu bawunofika ehleli nenhliziyo yakhe ekhuluma uzofika ukuthi akayithandi lento akayenzayo haleluya akayithandi lento akayenzayo kodwa sekudingakala ukuthi avumele uKristu angenelele empilweni yakhe haleluya nguye uzompha amandla wokunqoba asikwazi ukuthi singanqoba singekho kuKristu sinqoba ngoKristu uYesu kuzo zonke izinto esihlangana nazo endleleni kodwa nguKristu uYesu osinqobisayo haleluya bazalwane ngicela siqhubelekele egameni likaJesu waseNazaretha haleluya siya kulizwe elilandelayo sizocela ubrother wethu uZamani Mchunu egameni likaJesu waseNazaretha haleluya kithi my God why have you forsaken me hallelujah worship you
Ayibonge Nkosi. Ayibonge Nkosi. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane ubaba uDokotela ubaba uNdlovu egameni leNkosi uJesu. Ngiyabingelela ibandla lonke egameni leNkosi uJesu Kristu. Bazalwane umi phambi kwenu ngabe sekushiwo uZamani wakwaMthunu osindisiwe umthanda kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu. Bazalwane ngithi ke ngakhetha uJesu kukuningi ukuphikisana ngendaba kaJesu. Abadala bethi abathathwe yingane ngoba zisenesikhathi eside sokuphila. Nengane zithi uJesu akathathwe izalukazi namaphehla ngoba sebezohamba. Kodwa ngamthatha uJesu kusona leso siphithiphithi bazalwane waseyilungisa impilo yami egameni likaJesu. Sisemkhosini wePhasika ke bazalwane sizokhumbula uJesu ethatha izono zethu bazalwane. Ngithi uma uJesu esisiphambanweni ka uyoshintshana ama-account eyothatha i-account yokona kwami yena wase engishiya nokulunga egameni likaJesu. Ngicela nje bazalwane ufunda izwi engime ngalo egameni likaJesu elitholakala ku ngokaMark chapter 15 uverse 34. Ngicela usisibuye angifundele. Amen. Ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi lama sabakthani, okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Ayibonge Nkosi. Ayibonge Nkosi. Bazalwane useyichazile ubaba umfundisi indaba ukuthi uJesu uhamba eya leyo bethelela khona ezithwalele isiphambano. Ubuhlungu ayebuzwa ngaso sikhathi wayekwazi ukubezelela bazalwane. Kodwa lasimuzwa uJesu ekhala ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Ngoba ngaso sikhathi kwasekususwe konke ukona kwami kwaphonswa kuyena egameni likaJesu. Kwasekuthathwe konke ukona kwami kwaphonswa kuyena. Wazizwa bazalwane lonke lolaka likaNkulunkulu wakumele ngabe lembathe mina njengomuntu owonile selukuyena. Ingakho bazalwane uma lapha abantu ababelapha uJesu bethelwa uthola ukuthi abaningi babo bayasinda ezifweni ngoba uJesu wayesethathe ngisho ukufa kwabo wayesethathe ngisho izigulo ezazibaphethe. Ingakho uJesu bazalwane ekhala ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani ngoba uyeza ukuthi hayi ekuhambeni kwami konke benginawo amandla ngoba uNkulunkulu welokhu nami. Kodwa manje ngoba uJesu sembethe ukubi bazalwane lobu uNkulunkulu angakufuni. uNkulunkulu uyamthanda umuntu kodwa isono nobubi lobesebenzayo uNkulunkulu angafuni bazalwane. Uthe uJesu angagqoka ukona kwethu wagqoka isono sethu kwase uNkulunkulu yasuka kuyena. Ingakho uJesu ekhala ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Angathi namhlanje intambama bazalwane besingaba abantu abakwaziyo ukuzwa uma uNkulunkulu eseshiya bese siyamemeza. Sithi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Izwi bazalwane engikhuluma ngilandela kulo lithe mame bheka indodana lathi indodana bheka unyoka. Angathi namhlanje besingaphuma sonke sinendodana enguJesu. Amen. Besingaphuma sinendodana esibambile enguJesu bazalwane. Okuyona eqondisa impilo yomuntu emusha emdala emncane imqondise inkosi ethemisa. Amen. Yamemeza yathi Eloi. Jesu, hallelujah. Sibulise nabalaleli bethu egameni lika Jesu, hallelujah. Iyanhlupha lento akayitshoyo ubaba uMthunu, hallelujah. uZamani make khuluma apha uthi senga abantu bangaqaphela
okanye bezwe ukuhlukana noJesu. Haleluya. Isikhathi sesiphila kusona sesiphila kwisikhathi sokugcina. Haleluya. Lapho khona abantu beqhubeleka bemkhonza uNkulunkulu kodwa bengakuzwa ukukhuluma kwakhe. Haleluya. Bayaqhubeleka abantu bayamkhonza uNkulunkulu kodwa abamesabi. Siphila kwisikhathi lapho abantu besaba kakhulu abantu more than uNkulunkulu. So ithetha ukuthi abakhathaleli kakhulu ukusuka kuNkulunkulu kodwa babheke kakhulu ukuthi abantu bababone njengabantu engengabonga. Haleluya. Sesiyakhula ukuthi uNkulunkulu asize kwisikhathi esesiphila kusona ukuthi kungavela the true worshippers abazothi bamworshiphe uNkulunkulu ngomoya nangenyaniso. Bengayi-act le ndaba. Haleluya. Engasabi ukuthi ubaba umfundisi wami uzothini, abazalwane bazothini, kodwa bazokwesaba uNkulunkulu. Ngoba yonke into yenzayo isuka ingaphakathi lakho. Ukuthi ngaphakathi kuwena ugcwaliswe yini. Haleluya. Ingaba ugcwaliswe yizwi likaNkulunkulu. Ngoba uma ugcwalisiwe yizwi likaNkulunkulu awunokwenza noba yini. Haleluya. Awuphili ngoba kukanjani mase ugcwalisiwe yizwi likaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba umoya oyingcwele kaNkulunkulu uyagayida ngaso sonke isikhathi. Haleluya. Akukho nanye into ongayenza engamasikizo okanye engamanyukunyezi kodwa kubuza ukuthi ngabe ngumzalwane lona. Haleluya. Haleluya. Sena uNkulunkulu angasiza sigcwaliswe ngezwi lakhe. Haleluya. Manje sithi uYesu bawo bathethelele ngoba bayazi into abayenzayo. Awukwazi ungathetha lamazwi ukunhlungu beka kuyo ungagcwalisanga amandla kaMoya Ngcwele. Haleluya. Ngoba uya ubheke isimo obhekene naso ukhulume isimo. Haleluya. Kodwa ngenxa yokuthi wayegcwalisiwe. Haleluya. Haleluya. Sikhulekela ukugcwaliswa egameni likaJesu. Haleluya. Siya kwizwe elilandelayo elithi I test. Haleluya. John 19 verse 28. Mr. Shile egameni likaJesu worship team. Oh
Jesus. Alibonge igama lenkosi uJesu Kristu. Ngibingelela kakhulu bazalwane ubaba umongameli we-National Christian Assembly of God uBabuNdlovu egameni elihle lenkosi yethu. Ngibingelele ibandla lonke ngokwehlukana kwesihlalo bazalwane. Ngiphinde kokugcina nje bazalwane ngibingelele umlaleli bazalwane wogu FM ngokukhethekile bazalwane. Sibongeke bazalwane lethuba uNkulunkulu asipha lona elikhulu kangaka bazalwane lokuthi sihlangane bazalwane ukuzogubha lo mkhosi bazalwane wephasika bazalwane. Bazalwane akuyona inganekwane nomlolozelo lokhu esikhuluma ngakho bazalwane. Izinto ezenzeka bazalwane ukuthi uJesu bazalwane uyaphila bazalwane. Kuyinto bazalwane eyenzekayo ezimpilweni zethu bazalwane. Asikhulumi ngento esiyifuniselayo esithi seze umfundisi eshumayela ukuthi uJesu uyaphila bazalwane. Samamukela bazalwane uJesu waba inkosi nomsindisi bazalwane. Yebo bazalwane ngiyathanda kwesinye isikhathi bazalwane uke ngiyicacisele into yokusindiswa bazalwane. Igama lokusindiswa abantu baze bathathe kalula bazalwane ongathi igama elilula kanti igama ekwenzeka umsebenzi onzima ngalo bazalwane. Lokubani methando vele athanda afika njalo ngisindisiwe kuze kudideke abantu kanti lento ekuthiwa insindiso yini bazalwane. Bazalwane insindiso bazalwane igama elichaza bazalwane ukutabula kulolo bisho sukukulo bazalwane. Amanye amazwi usukufana nomuntu obekade eboshiwe ejele bazalwane. Uthi mangabe usuboshiwe bazalwane uphakathi ejele ufika ummeli bazalwane akukhiphe athi icala lakho lisuliwe ube wonile bazalwane. uJesu usebenza kanjalo ufike thina siyizoni wasisiza bazalwane. Sihamba siphethe bazalwane ufakazi obubambekayo ezimpilweni zethu bazalwane. Siyabonga ke bazalwane lethuba bazalwane ngizukudla nje isikhathi bazalwane ngizocela ozokwazi kusifundela sifundele kahle lapha encwadini kaJohane chapter 19 verse 28. NgokukaJohane chapter 19 verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Alibonge igama lenkosi. Emva kokuba uJesu esebonile ukuthi umbhalo sekumele kuphela ugcwaliseke wamemeza wathi ngomile. Bazalwane lesikhuluma ngokoma asikhulumi ngokomela amanzi bazalwane. Noma ungaphuza ubhiya udakwe kodwa ezini kaNkulunkulu uhlala ulomele bazalwane. Ingakho uJesu wayethi womile ngoba bazalwane ithi incwadi kaMateyu mangabe kufika ingelosi kuMaria ithi uyawukhulelwa uzale umntwana uyomqamba igama lokuthi uJesu ngoba uyena oyokhulula abantu bakhe ezonweni zabo bazalwane. Umuntu mesetele esonweni lowo muntu womile noma ngaphuza inhloboni yesiphuzo kodwa womile bazalwane ngoba bazalwane akazange aphuze bazalwane ukuphuza kuyibona kokwamukela inkosi uJesu bazalwane. uJesu ngithandile amazwi akhulunywe umama umthunela ngaphambili bazalwane ukuthi umuntu nomuntu akathathe isinqumo angeke asole ngaso. Abanye abantu uthatha isinqumo sokuyophuza utshwala bazalwane mesedakiwe ufike sezisola sengena ezinkingeni seyabe eshaya kwenzeka zonke izinto bazalwane ukuthathe isinqumo esirongo bazalwane. uJesu bazalwane uyaphila ulungele konke bazalwane ukusindisa nokuthethelela izono. Uma sesimamukelile bazalwane uJesu ngisho nangale kwethuna uyovuka bewummeli wethu bazalwane ukuhamba nathi bazalwane ubusuku nemini esigadile bazalwane. Uma bazalwane ngithi mina bazalwane uma umuntu bazalwane engamamukelanga uJesu bazalwane lowo muntu ufana nje nembongolo bazalwane esihlalela esihlane engenamelusi ehamba ishaya yonke indawo ngoba phela mayifika lapha emasimini abantu bafike bayishaya ibaleke iye kwenye bayishaya ibaleke ngoba ayijani engamelusi. uJesu uyaqoqeka bazalwane uphile impilo bazalwane yobungcwele. Empilweni yobungcwele bazalwane nekhaya lakho liba nokuthula bazalwane. Ithi sengisengibuyela phansi bazalwane ithi incwadi yeZakha bazalwane chapter 17 bazalwane verse 7 bazalwane mangaphazami ithi bazalwane
uNkulunkulu uyenza ukuthi bazalwane umuntu ahlalisane kahle uma ngabe izindlela zomuntu uNkulunkulu uyazenza uyamenza ukuthi yena ahlalisane kahle nezitha zakhe. Yingakho uJesu bazalwane izitha zakhe zimthatha zimkhaphela ziyombulala abazalwane, kodwa yena wamezwini lokuthi bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Namhlanje siphila namakholwa athi ngeke ngize ngimxolele ngoba akakaze afike kumina azoxolisa abazalwane. Kodwa mase simamukelile uJesu sizoba nothando, sibe nokuthula, sibe noxolo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu bazalwane benkosi. Siyabonga kakhulu uThixo esenathi esahamba nathi nakule nkonzo egameni lika Yesu. Njengoba silo-ke mlaleli ekhaya uba sikuyo le ndawo eDalani la sizoselebrate khona uNkulunkulu wethu esimthandayo nosinakelayo. Siyabonga kakhulu aphezulu lenkosi lithetha ngokoma. Ngamanye amazwi umathetha ngendaba yokoma singajonga uJesu wayomile ngenxa yesimo ekuso, kodwa masizojula ngejula zamoya wayengomile kodwa wayomele impilo yakho neyami. Nalapho hlale lapho khona wamele uNkulunkulu uyadinga lapho hamba khona iso lakhe likujongile. Sithathe uNkulunkulu onamandla osikhathayo osinakelayo. Siyabonga abaphulaphuli, siyabonga ukuthi ukhethe lesi siteshi siphakathi kwethu. Ngoba futhi ukhethe manje umamela amazwi ayisikhombisa ngaphansi kwe-National Christian Assemblies of God. Siyabonga kakhulu. Siyaqhubeka neprogram yethu egameni likaJesu Kristu. Noma ngabe okanye ukhona kule ndawo yakuloDalane likaphela iPhasika, lisaqhubeka unganxiba impahla zakho usondele khona la ngaphakathi egameni lenkosi. Siyamema phakathi kweDalane nalo iPhasika likhulu. Kwakufika isiteshi phakathi kwethu yesibusiso esimangalisayo. Siyabonga kakhulu. Kuthiwa kufeziwe uJohane chapter 19 verse 30. Miss Boyjali sicela singaphambili worship team. Ngibingelela abazalwane bonke emakhaya abalaleli kuphi nakuphi lafinyelela khona umsakazo uku-FM. Amen. Igama lami ngingubuyi Isibongo Ngwakajali endaweni yaseHadinge. Haleluya. Ngimntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngendlela umusa. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu owathumela indodana yakhe ezeliyodwa ukuba yilona lo othe wakholwa yiyo abe nophilo phakade. Amen. Njengalokhu ngiphila kungenxa yomusa. Amen. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane owasenzela into enhle wasinikeza uJesu opermanent. Amen. noJesu ukulanda ngisho use-university. Amen. Ukulanda ngisho bazalwane usekhaya.
bazalwane 19 ngizofunda bazalwane uverse 13. Wathi ukuba uJesu eyamukele uVilika wathi ufeziwe wagelisa ikhanda wafa. Amen. Ngithanda lento bazalwane asho amazwi ashiwo nguJesu ukuthi bazalwane umuntu enikeza uVilika noma ephuza uVilika akekho omphuza waqede wasmile. Kodwa uVilika umuntu ophuzayo uphuza bese eyabipha. Kusho ukuthi kusuke into ingemnandi. Kodwa ngithanda ukuthi uJesu akanikezelanga. Kodwa bazalwane kwafezeka icebo lokuthi tholakala impilo yami, kutholakala impilo yakho nalele ekhaya. Ngiyathanda ukusho ukuthi uma uyintombazane engazani noNkulunkulu uzophuma esikoleni uthi ngiyakholwa, uthi mhlawumbe ngihamba nomama noma ngenzela abazali, kodwa mangakaze wasithatha isinqumo sokumamkela uJesu abe inkosi nomsindisi wakho, uzoduka endleleni, uzofika ubona sugar daddy esikoleni, uzofika bazalwane uhela uKFC. Amen. Elithizile Nkosi omsiza ngani umuntu ukuba usuphila konke, alahleka nophila azuze bazalwane izwe lonke. Amen. Ngiyamthanda uJesu ukuthi wafeleza izolo, nawe ekhaya asengakufela. Amen. Nawe uzele wena, uzele manje ngawe, uzele labesebelahliwe, uzele labesebedlule ngo-boyfriend. Amen. Babashintsha baphinde bathola abanye, bacabanga ukuthi bangcono bazokwenza into entsha. Kodwa nangu uJesu engimthandayo, uma uyinikela kuye uba isidalo esisha. Bazalwane ngiyabonga, ngibonga ukusindiswa ebusheni bami, ngingakakhokhobi ngenduku, ngingakaqhutshwa ngebhala, ngoba zikhona iy'khathi ezinzima ezifikela umuntu esetholeni athi uthule sathi uenjoye umnandi, athi udle ubusha bakhe kanti ubusha sebudla yena. Kodwa ngiyamthanda uJesu efezekiswa kwaprofethwa elithi uyizayo ungumeluleki, athi abanye ungu-Emmanuel, umhlaba ohlale khona, athi abhale umhlabeleli, athi uyigugu kimi ukuthi nginomhlaba, athi uhlale khona, athi njalo mangimdinga akafani nabantu, kakuhlele ekhaya kade wagileka awusayithanda ngisho indlu yesonto. Kodwa mfuna ukutshela ukuthi uJesu akagilanga, usawagilwa ngabantu. So sithemba lapha ebantwini awunamathele uJesu. uJesu asiza impilo yentombi ihlale ngentombi, asiza impilo yensizwa ihlale ngensizwa, asiza umama, asiza ubaba ukuthi uyikhanda. Kodwa baba uma uyikhanda ekhaya uyinhloko, ungenalo lelikhanda elinguKristu, uzophelela ezeni. Abazalwane siyabonga uNkulunkulu owafela bonke abantu, elithi izwi lakhe umusa wakhe wanele bonke abantu. Bazalwane wanele bonke abantu, noma ngabe sewakhipha izisu, noma ngabe sebeyakubalela ekhaya bathi ayikho into yakho, kodwa kuthe bayofela utholeni. Kodwa mina ngiyamthanda uJesu elithi ngokusuku lokugcina lomkhosi uke wema wamemeza wathi ubekhona omileyo akeza aphuze nesihle, ngoba kuyenzeka bazalwane umuntu alalotshalana avukele khona kodwa still ome. Kodwa ubethola uJesu ubona zonke iy'khala zokoma. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaYesu. Thixo uthi unamandla, Thixo uyaphila. Uthi bazalwane ufeziwe. It is finished. Ameba apha singajonga uba wawuthi ufeziwe wayugqikiwe. Ingakho themba nthethe nathi lasi sinofuna inzula zawomoya ba yonke esenze kule ndawo wawuprofethi wawufundiswa ufeziwe, yini efeziwe, yini egqikiwe. Lapha uJesu uthi mna Jesu umsebenzi abenuduniwe ndiwugqibile.
safako thai ubalo nje sasingobobhongo mani thina bantu baphatha isagila bafake la bengasali uNkulunkulu kodwa amandla asiphaphano bafazo bazalwane wafazi umsebenzi satholakala la inhlahla umuntu omdalani noma ngabe usekhaya kodwa liphimbo liyakhala encabeleni lakho liyakhala ngemphomo liyakhala nathi imfundiso ayikhathi bana lamuntu egameni likaYesu amen. John chapter 19 no Luke chapter 23 verse 46 bamfundisa unyawo thoba bezandleni zakho unikele umoya wesitimi zalinjalo sithanda sesizulu mhlambe mangiqale ngokuthi ngibingelele ubaba umengameli ufounder team waleli bandla yambingelela noma mkhulu egameni elisemfelo wethu Jesu. Lelithuba elifana naleli liyawuthinta umoya wami osekumangalisayo. Lamathuba anje la khona sibona khona nomfanekiso okhona lapha kwethu. Hallelujah.
umfanekiso ophambi kwethu awusindlalo njengoba mhlambe kwesinye isikhathi ubuye imiqondo yethu ihambe idomeke endleleni igcine sesiqhathanisa into eyingaqhathani sifanisa into eyingafani indaba bazalwane kaJesu esiphambanweni indaba eqinisileyo. Yes. Amen. Akusilona udatshana bazalwane udaba oluqinisileyo. Ngifuna ukuyibonga lento uBaba uNkulunkulu yokuthi nami angenzele umusa. Bazalwane ngiyubaba umfundisi uNyawo. Angiyena umuntu wakude kakhulu nale ndawo yalapha noDalana. Ubaba nje osindisiwe wakhona la kaMaca eHadini. uNkulunkulu wenza umusa empilweni yami. Kungekona ukuthi ngasekhaya babengekho abashumayeli. Akhona abagcwele abashumayeli ngasekhaya bayashumayela ngempela futhi. Kodwa kukhona into ongake uyibheke la empilweni. La empilweni singabo baba uyuthola ukuthi mawuthi uyambuza ubaba ungwakuphi baba? Hayi ngingowasehadini wakaMaca. Unkosikazi wakho yena wamthola kuphi? Ngaba wamthola kaMaca naye? Cha, unkosikazi wami angimtholanga kaMaca. Ngamthola kwilali yakamBotho ngaphansi kwayiHadini, kwilali ekude kakhulu nakaMaca. Umbuzo okhona uthi kwakuphelele izintombi yini kwaMaca? Ngaze ngacrossa iHadini ngashona ngapha kulawa masayiti angale kwakuphelele izintombi yini kwaMaca? Cha, intombi zazikhona zigcwele. Ngalandela engiyithandayo. Yabazi abantu abangizwa ngeke bangizwe. Kodwa ngiyethemba umlaleli esekhaya uyangizwa. Ngoba ubhekileke unkosikazi wami nginaye leminyaka enginaye ngimthandayo. Ngahamba. Ngahamba zikhona intombi ngakithi zigcwele zithe. Ngahamba abashumayeli bekhona begcwele bethe nje qhu. Ngahamba. Ngoba isizathu saloko ngangifuna engimthandayo. Futhi kwangekho nanokuthi kungakhona nanomuntu wakanyawo ozongenza angithande sothize ngoba ethi ngowala esigodini sami. Cha. Kwasweleka nje ukuthi angilandele ukuthi ukweliphi icala engimthandayo. Iyona ke lento yenza ukuthi namhlanje ngiba ubaba umfundisi ngaphansi kweNational Christian Assembly of God ngaphansi kwababa uDokotela uNdlovu. Amen. Kuphela kwenkokhelo engiyithandayo leyo. Amen.
ungangifiseli futhi enye hambe nje ungifisela nje. Angibingelele abalaleli bonke emakhaya ngegama elihle lomfowethu uKristu Jesu Inkosi. Ngiyabamkela kakhulu abantu abathi bonke omkhulu ogogo abantu abasha nje lonke uhlobo labantu bakaNkulunkulu abalalele kulo msakazo ngegama lenkosi. Madoda ayibongwe bazalwane lemfihlakalo enkulu kangaka ukuthi ubaba uNkulunkulu ayambule nakini. Bazalwane angixoxe lokho ngihlangabeze abantu bakaNkulunkulu esonweni. Noma singawakhuluma lamazwi bazalwane u7 siwaqede uma singabahlangabezanga abantu ezonweni sobasiqedanga. Ona miyalezo uJesu awuthonyiwe kulomhlaba omkhulu kakhulu. Miyalezo omkhulu kakhulu. Akusikona nje bonwabisa abantu esebevele bonwebe. Amen. Ukuhlangabeza abantu abagubhayo ezonweni. Icebo likaNkulunkulu linjalo. Ngaleyo ndlela ake ngibabingelele bonke abantwana bakaNkulunkulu nabantu bakaNkulunkulu nje umhlaba wonke wona wonke bonke abalaleli bonke balomsakazo ngegama lenkosi. Haleluya. Mhlambe singakafundi leli verse engilinikwayo. Ake ngicele abazalwane bengivulele kuyona le ncwadi kaJohn 14 verse 6. Encwadi kaJohn 14 verse 6. Funa verse 6. Funa verse 6. Njengamanje bazalwane la ngiyaphuma kule tende. Njoba ngisetendeni ligcwele abantu bengaka ngiyaphuma njengamanje. Ngibhekisa umyalezo kulowa muntu kulowa mbukeli kulowa mlaleli. Yes. Olalele sekhaya. Khona into engicela ukuyiqinisekisa la. Khona into engicela ukuyenza izwakale kahle la. Jesus. Angazi ubani okwazi ukufunda kahle isiZulu. Engifundele uverse 6 nje. Kulesahlo. Ngokuka Johane chapter 14 verse 6. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. uJesu lenkulumo ekhulunywa uye no. Lenkulumo ekhulunywa uye uqobo lwakhe uJesu. Amen. Haleluya. Lenkulumo bazalwane ivela kuye qobo uJesu. Amen. Lenkulumo bazalwane ivela kuye uJesu. Amen. Haleluya. Ungubani uJesu? Hey! Ungubani nalomuntu okuthiwa uJesu? Ungubani nalomuntu okuthiwa uJesu? Haleluya! Kubani nalomuntu okuthiwa uJesu? Amen. Kubani nalomuntu obaluleke kangaka? Amen. Haleluya. Amen. Angifundele mntana angifundele. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Ngicela ababukeli nabalaleli balalele kahle. Ayikho enye indlela. Yes. Amen. Ayikho enye indlela. Amen.
indlela. Ayikho enye indlela. Ayikho. Indlela iyodwa. Inkolo iyodwa. Insindiso iyodwa. Intethelelo iyodwa. Igama likaJesu malibonga. Uthi uJesu mina ngindlela. Leli gama linomina abazalwane. Ayibonge Inkosi. Ayibonge Inkosi. Lo mina angahlanganisanga nalo shumayelayo. Lo mina uzimele. OkaJesu lo mina ezisho yena. Ayibonge Inkosi. Hallelujah. Lo mina okaJesu angihlanganisanga mina. Uma ngithi mina sengisho ubaba unyaka. Angihlanganisanga mina. Lo mina nguJesu. Alibonge igama lenkosi. Uthi mina ngindlela nani? Mina ngindlela nani? Ngindlela nani? Uma uJesu athi indlela, alibonge igama. Iyona yodwa indlela emiselwa abantu bonke. Amabahambe ngayo. Baze bawugobhokele ezulwini. Jesu ehlukile, ehlukile, awulinganiswa. Jesu ehlukile, Jesu ehlukile. Mugeli mlalele khaya. No other way. Ayikho enye indlela. Indlela iyodwa abamiselwe yona abantu. Emabahambe ngayo baze bawufike ezulwini. Bazalwane, akuthiwanga isonto lindlela. Awushongo babafundisi bandlela. Indlela nguJesu. Emakwanjwa ngayo. Indlela inye kuphela. Inye kuphela. Balaleli inye kuphela. Inye kuphela indlela inye. Iyi-one mntaka baba ngiyakutshela. Zingavulwa ezinye ezikhona ezingamiswa ezisemacaleni ezinye indlela. Le eyezulwini. Uyayibona le eyezulwini? Ayikho enye, ayikho enye. InguJesu Kristu kuphela. Ayikho enye. Makukhona ezinye ezivulwe emacaleni kungenzeka zihambe zihambe zeyele. Yazi bengicabanga ukuthi amakholo ami nizoqhumisa le ntela. Ayibonge Inkosi. Emakhaya lapha make ngimdayisele nali iphilisi. Nali iphilisi lenhlungu. Lalela. Uyabona njengoba uphethwe leyo nhloko ekuphetheyo. Uyabona uma ungathatha le philisi engikunika lona njengamanje. Leyo nhloko ekuphethe izonqamuka njengamanje. Lalela thatha nali iphilisi. LikaJesu indlela. Hallelujah. Hallelujah. Jesu indlela. Yini madoda kube sengathi asizwakali. Yini ledane ngathi asizwakali. Engathi masikhuluma ngoJesu sikhuluma ngohlango oluthize lomuntu. Ayibonge Inkosi.
ake nibheke lapha zalwa yabona ngokhosa amehlo la kukhona isiphambano uyasibona isiphambano siyi-cross mosibheka isiphambano indlela esime ngayo sime njengalento ekuthiwa ikhampasi imumetha amagumbi amane umhlaba uma ulibheka kahle lento edala uJesu athi mayibethelelwa abethelelwe esenta uma ubheka kahle uJesu usesenta yasi isiphambano alibonke igama lenkosi angathi ngesikhathi ebhodla ememezesa esiphambanweni wathi nina nonke enomileyo emagumbini omana mhlaba ememeza abamhlophe ememeza amandiya ememeza amakhalathi ememeza amasulumane ukuba bonke beze kuyena Jesu indlela waze wamuhle Jehova lolo khande likuphethe usekhaya lingathula njengamanje mawathatha lephilisi engikupha lona angikukhokhisi imali ngikudlulisela ngesihle ngale ikudluliselwa ngesihle igama lenkosi uJesu mangoma ayibonge inkosi njengoba sihlangene ngalolu daba bazalwane lukaJesu esesiphambanweni ilapho khona ebiza lonke uhlobo labantu noma ngaba ungathiwa ungajika umbize ngokuthi hayi uJesu wayengumlungu uJesu wayenje elikhalathi usho yonke into usho ngendlela ofuna ukusho ngayo malibonge igama lenkosi igama likaJesu malibonge igama likaJesu malibonge kodwa bona awusalayo mina ngizwa bazalwane uJesu indlela awusala ngisho bazalwane noma ngaba kuthiwa ungumphiki Kristu khona la endlini awusalayo definitely sure indlela ezoqhubukela ezulwini ayikho enye ngoKristu Jesu inkosi kuphela ngeke kungincede ukugijimela lamazwi ekuphethwa ngawo ngingabahlangabezanga abantu bakaNkulunkulu ayibonge igama lenkosi izani uJesu nina nonke enkhatheleyo nenomileyo nenisindwayo lalela mntakababa noma ngaba kuthiwa sebekunqamile ngasekhaya noma sowudelwe ngabantu noma sowusewayinikela kulezi zinto ey'dakayo noma ungayinikela noma ngaba sebafaneni noma ungayinikela esonweni kukhona into engifuna ukukutshela yona kukhona umuntu ovulile izandla njengamanje olindele inhliziyo yomuntu ephendukayo ezophendukela kuyena ulinde umuntu ozovuma ulinde umuntu ozovuma ulinde umuntu ozovuma athi Jesu ehlulekile Jesu ehlulekile ngeke ngiyangizwa bazalwane ngeke khohlwane isono lesasiyondaba okudlala ungathi isono uzoziyekela ungacabangi futhi basiyoziyekekela ayikho asikhulumi kanto njalo isono uthatha amandla uKristu Jesu wafake kuwena iwona zokupha amandla akuyeke isono ukuziyekela khohlwa mntakababa khohlwa uma ngizoqedela ngifunde ngiyambonga ubaba uNkulunkulu baba umvangeli ukuba awabonakalisa amandla ngesikhathi ngiphenduka ngesikhathi sekunzima ukuhlukana nekhadi lenhlangano ayibonge inkosi ayikho into ake yabanzima njengaleyo nto empilweni yami kodwa ngiyambonga unkosikazi engishade naye ngoba uyena owangilekelela nabafundisi beshumayela ivangeli la alibonge igama lenkosi alibonge igama lenkosi igama likaJesu alibongwe igama likaJesu alibongwe kabazalwane noma ngaba ngathiwa ungumzalo ngakholwa usindisiwe uthathelele izono uhlanganisile inhlangano nensindiso ikhona engifuna ukucacisela yona what if kuyenzeka uNkulunkulu kuyenzeka bayalwa abantu lapha ya lenhlangano yakho kuyona ilonenye
wathi if kuyenzeka avela nyenyeza umoya ongcwele ebusuku kuwena ule athi bengicela uhambe ngilamulela abantu bami athi ngicela usuku ngakusasa hambe ngilamulela abantu bami ayibonge Nkosi igama likaJesu malibonga lento eyafika yemvulo empilweni yami kwathatha wagidinga mina ukuba umxhumanisi phakathi kwabantu imeli inkonzo kaJesu haleluya basekhona bazalwane basekhona bazalwane bazomuhle Jehova akekho ofana naye angivulele le ncwadi nami ngingaze ngijuluke kakhulu angivulele le ncwadi engiyiphiwayo Luka 23:46 angivulele le ncwadi Ngokuka Luka chapter 23 verse 46 uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokho wafa igama likaJesu malibonga igama likaJesu Kristu malibonga angifundele le verse engenhla mntanami ngenhla kwaleli athi ulifuni iverse leli engenhla kwalo wafiphala ilanga isihengo sethempeli sadabuka phakathi kukhona iganeko uzobona uba lolu hlobo lalomuntu kwawolunye uhlobo lolu kwaba neziganeko ezenzekayo ngalolu suku uthi wakwenzekani wafiphala ilanga isihengo sethempeli sadabuka phakathi kwenzenjani wafiphala ilanga kwenzenjani bazalwane wafiphala ilanga kwenzenjani bazalwane wafiphala ilanga ilanga lenze njani afiphala lakhothama laqinela lavala amehlo ilanga ungathi ilanga lalithi bayede Jesu ilanga labona uba abantu ilanga bayiboni lento layikhombisa ilanga oh nesi sengilibele bamkhulekile igama likaJesu malibongwe haleluya lesiganeko esenzeka kwaba mnyama kodwa mbe emhlabeni kwamnyama ilanga lahlonipha ilanga lakhothama nicabanga ukuthi bazalwane singavele sithi sizinto singamahwana amakhekhe amadala impunga endala avele ubabudokotela azosihola ngasiholele esihokweni uyazi ngosijabulele leso sihogo siyoba nobabudokotela ngosha kahle nijabula baze bamnandi esihogweni baze bamnandi esihogweni ngosha kahle nje nijabula ngonwele ngoba kanti kusho ukuthi indlela ebheke esihogweni iyonwabisa lapha awuqadelele amavesi mntanami awuqadele uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokho wafa uJesu wamemeza ngezwi elingakanani uJesu wamemeza ngezwi elingakanani wathi bani Baba wathini uJesu wathini uJesu wathini uJesu wathini uJesu Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami selahliwe ngabantu bemthele ngamathe bamshuduza bamdushuza bamsha akekho umuntu washawa njengana wamhlabeni akekho umuntu awalalela mlaleli usekhaya akekho umuntu labantu abakhona abantu engathi bayifanisa noJesu yababona laba abantu abazenza oJesu thizeni engathi bangake bathathwe ilanga abantu
laba babegweba uJesu lapha babafaka induku babadala ngibheka ukuthi uzokwazini ukuba abe uye lo mntathu uyena ucabanga ukuthi kuba uJesu indaba okudlala wena ayibonge igama lenkosi bazalwane masikhuluma ngoJesu Kristu niyas asikhulumi ngobhari Jesu sikhuluma ngoJesu Kristu inkosi uJesu Kristu umsindisi wabantu umthetheleli wabantu uye kuphela onika ukuphila phakathi uye kuphela opha ukuba abantu babe ngabantwana bakaNkulunkulu futhi akwenzeki ngenye indlela kwenzeka ngaye uqaphele ulalele noma sesiwela ibridge sesiwelela ngale ngaphesheya njengoba manje sagqoka ingubo emhlophe yentethelelo masiwela ibridge ngalo sofika seyijaji noJesu sikhuluma ngaye mphika wena uzozibona ukuthi ufana nobani uyaya phambi kwesihlalo sokwehlulela uzofika lalela phambi kwesihlalo sokwehlulela kufuneka umuntu ame phambi kwabantu enkantolo enabameli yabona nje ezinathi zonke zithi ziyama phambi kwale ndawo yokwahlulelwa ayibonge inkosi asukumame ngenyawo avula izandla athi nalonga amthethelela ayibonge inkosi uJesu nawe mlaleli usekhaya ungathethelelwa namhlanje nawe mlaleli namhlanje ungamkelisa uphilo phakathi nawe mlaleli namhlanje ungamkelisa ukusindiswa wehlukane nesono gelekeqe hayi lento uphethe iBhayibheli nje uhlanganisile izinto ezingahlangani uma uthi ebantwini hayi mina ngiyifobhayi hayi mina ngiyifobhayi ifobhayi yani uyifobhayi yani ayibonge inkosi uNkulunkulu bazalwane mayifaka ivangeli umuntu ufaka ivangeli lakhe libe lodwa elingoKristu Jesu inkosi uma lingayi ngoKristu Jesu lidinga ukuhlolisiswa kahle haleluya haleluya amen baba ezandleni zakho haleluya baba ezandleni zakho yawubeka umoya wakho amen ubani bazalwane wakakhuluma amazwi afana nalawo mayesesimweni esifana nalesi ake ngibuze bazalwane laba abantu abahambe beyifanisa noJesu ayibonge inkosi nikole bazalwane nemazi uJesu ukuthi wangena ethuneni ayibonge inkosi wavuka njengoba noma ungayi ethuneni lakhe le-Israyeli alikho ithambo likaJesu ngafutholela bacabanga wena manje ngingehla manje ngihlangabezela katata phansi komthuzolala ngeke ngithole uJesu ufana nobani ubani nesingamfanisa noJesu ayibonge inkosi uJesu yena yedwa kuphela akafani ungamfanisi kale ungamfanisi uma umfanisa uzofela izonweni zakho ayibonge inkosi uma ngizohlala phansi ngiyambonga ubaba uNkulunkulu ongenzele lo musa wokuba ayambulela imfihlakalo empilweni yami ngiyagcinzelela mbukeli mlaleli usekhaya ngiyagcinzelela usalalele udlalele iphasika uhleze ekhaya uNkulunkulu akubusise ulapho ulihle kahle lephasika uJehova ayenze impela veki yakho iphethe kahle akulalele kahle ulalela isinkwa sokuphila yabo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngicela abazalwane balalele kahle uma sithi thina ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siqaphele kahle bazalwane siyazi ukuthi sithini angifune ukuyitolika leyo siyazi ukuthi sithini kodwa masithi uJesu Kristu waseNazaretha abonge igama lenkosi
so singafanisi izinto igama likaJesu ngalo ungavumi lenkonzo ivalwe ungamthathanga uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho inkosi yomusa ibusisa ababukeli inkosi yomusa ibabusisa abogo inkosi yomusa ibabusisa bonke abazalwane basephasikeni amen. Yes, siyabonga kakhulu bazalwana egameni likaYesu sesiya kakhulu kubaba uSecretary Mr. Khamani simnikeze ithuba ukuze ashulisele kubaba egameni lenkosi aphinde baba wathi asibhalele eliphasika asilivali kodwa maphulaphuli ngiyatamba amaziqhubeke ivuselele kunjalo phakathi nodalani lithekiwe itafule lendawo itshebile inteke ikhobonke kungamandla nje kumnandi amen kakhulu worship team nathi nahlabele kamnandi ngixolise ku-worship team ngesathi yaqhubeka egameni lenkosi kubalaleli bonke introducer inkosi yami manje ubaba uDokotela uNdlovu ukuba asigoqele wonke lo mcimbi lesiwucelile siyacela futhi ukuthi igoqwe phezulu egameni lenkosi. Sasibheke emaphephelweni amazwi ayisikhombisa. Siyathemba ukuthi olalele uzwile. Abaningi lamazwi ayisikhombisa afana nomlolozelo abantu. Lento inkinga indaba yenkolo ngoba lamazwi ayonkenketha noma sekufika isikhathi sokubhubha. Abazalwane le ndaba yokubhubha kungathi abayazi kahle. Uyabona uma ngabe ufuna ukuyi-understanda kahle indaba yenkolo uthathe izinto eniphila nazo bathi abanye le ndaba yesikoko ayikho. Ngabuza umbuzo komunye ukuthi uma ngabe ucoca amazambane ekhaya nenkabishi namathini kafishi awabhotshisi uwavule ukhiphe okungaphakathi khona ukwenza njani? Lo mathini kunomgodi ofike umbele. Lo mgodi uzobufaka khona nje. Ngococa amazambane uvula amathini kafishi ubufaka khona nje. Umbuzo uthi uma sekugcwele kwenziwa njani la? Le ndaba yokuthi sithi bazalwane isikogwa sikho ikhona. Ngoba leyanto eyuseless engenzanga lutho iyashiswa. Uma ngabe uThixo ungamfuni isiphetho sakho ukusha. Ukusha kwakho noma sekuchazwa akupheli. Ave kufana ukuthi manje ngishisa mina uyafa. Yilento ekuthiwa umnaphakade. Abazalwane bathi amakholwa ayigwala kahle ngoba alalela uThixo. Amen. Niyazi ukuthi uma ngabe namhlanje uThixo uyarekhoda. Nina abantu abasha kakhulu uThixo uyarekhoda. Uzokubuza umbuzo ukuthi uyambona lo mfundisi. Bonke laba kade beshumayela kungaba ayikho into eyafika kuwena engqondweni kwena kulesimo obhekene naso. Kungenzeka ukuthi namhlanje loshonela kungekho. Siphila njengezintuthane. Intuthane ithi mengabe ihambe ishona nje ukudla lifike lo nyawo lakho olukhulu namadadla akho. Ubese yibulala.
Ushibazana indaba yokholwa njengalesikhathi siphila kusona ngithe ngelinye ilanga amakholwa akazama ukuhlangana kuleyo lempi. Into yohlula yosiza ukuhlangana kwamaKristu enza into eyodwa enza intando sibe nale demon. Ngeke sililo le demon sihlukene samakholwa. Asiphume bafundisi endabeni zokuthanda imali. Ngoba inkolo ibulawe imali. Thina sesenza amabhizinisi. Omunye ujabula agcwala esontweni. Kanjani bazagcwala imfukumfuku esontweni? Isono kugibela phezu kwaso kuhambahambayo. Musa akunyengwana labazalwane. Cha. Mina-ke anginenge-ke nhlobo. Uyahamba noma uhambe kodwa wona siyodibana. Abantu abasha nisenkingeni. Abafana nje baze banisize. Ngakithendana. Noma ngabe ntombazane sekuthiwa usuhlulele ekhaya. Ukhona umuntu ongakusiza namhlanje. Noma ngabe usonezingane ezintathu. Ukhona umuntu ozaqala kabusha. Ungasababheka bonke abantu. Yazi vela amaphutha abe khona. Kodwa lethuba usengathatha ngokusaphila. Ngelinye ilanga ke babuhlungu sesihlangana nawe sengathi isawazi edala. Ngoba isono sihambe sishayisa ngapha nangapha nangapha. Ingakho ukuthi abantu abasha ngiphezu kwenu. Isazophinda ngihamba umkhankaso wabantu abasha. Yokulwa nesihlava sokuthi phumane lento likuyona. Phumane ematshwaleni. Utshwala zange lakhelwa umuntu omusha elamakhehla. Mantombazane phumane otshwaleni. Konakele. Phumane bafaneni. Konakele. Aniyona i-ground le-practice kodwa ni-ground le-mesh. Uma ngabe uyintombazane lindele imeshe ezofika. Imeshe ezofika funa ucabangisise kahle. Imeshe ema-ground idlalwa abantu abathathu. Idlalwa ama-club ayi-2 osokulula. Imeshe esikhuluma ngayo umshado. Uma ngabe ungawuqaphela umshado ukhona umkhonyana khona umakoti bese khona umfundisi obesethi-ke manje isengaqali impi. Singadlali ngomzimba wethu. Umzimba wethu wasetshenzwa ukuthi wakhe umuntu. Wancama zonke izinto zakhe. Wathi mase uqedile uNkulunkulu umzimba noma uJesu ewakha. Waba nezinsuku ezithize wakha. Kodwa wathi mase eqedile wathi ukuthi hayibo lento engiyiqede ngiyaphile ayiphefumule. Wathi kuze ngibeke secret yami. Angisusa zonke lezi ngilo seduze kwami. Wasusa wabesefaka i-secret yakhe ekumphefumula. Nonembeza. Nembeza ukhona amantombazane noma ngabe sosemfaneni uthozile imfihlo ikhona. Ababuyiseli. Phela into efuna niyenze fundani nikhona. Into uThixo angibizeleyo nithi funa kufundwe khona. Angikhuthaze into. Angikhuthaze umntwana. Angikhuthaze abangani. Uma ngabe umfundisi olabangani uzoba senkingeni. Ngibathandile kade bekhuluma. Awukwazi ukwenza isono ungasazi. Kodwa wenza isono ngokuseduze wakhe. Obhemayo kwafika ukuthi obhemayo eduze wakhe wathi ugwayi umnandi. Oqomayo kwafika oqomayo eduze wakhe wathi umnandi uqoma. Ekuvezela i-iPhone. Kanti i-iPhone itholakala eRoma. Amakholwa uma ngabe eqala uphenduka akaqala susa izinto eziqalekisiwe eduze kwabo. Ungathola khona abanye nje manje baphenduka kodwa basahlele emzini ama-tiles antothwa. Uma uqala uphenduka into yokuqala susa izinto eziqalekisiweyo. Thatha i-TV engangenanga ngendlela uyilahle emnyango. Ungayidabukeli ifriji ulilahle emnyango. Izimpahla ozithengela abafana zidabule ngoba uhlele nesiqalekiso siyabona.